ngiyitshela ukuthi just won't work for me. Yabo yabona ke boy yabona njengoba sesikhetha uJesu la ekhaya. Yabo indaba Akhalishas fanele iphele. Konke fanele uyazi mfana wami. Yabona isipho naso wasipho uNkulunkulu. Yabo? Ungilalela. Yayizwa lonto. Lesipho naso wasipho uNkulunkulu. Ukuthi ukwazi kuba nepower yamagama. Uthi ukukhuluma wonke umuntu alalele. Uthi ukukhuluma wonke umuntu ezwe. Then the devil, Satan, then the devil came around and snatched it. Abo. Chazela kanjalo. Abo. Aqhamuka uSathane mase ibamba le gift le. Cause ngokwabo that's what the devil does. Yabo. Wayibamba le gift, wayiphendula, wayisebenzisa ngendlela yakhe. And that is why engomeni zakho ukhuluma so ungodly. Shuthi ngiyacabanga lapho. Khuluma ngezinqa, indunu, uriwara, ishaya nqonqo sheke inqa, kwasho waqima. Niyazi ke mina into ngiyibeka njengoba injalo. Izinqa. Isende. Uqale manje leyo power uyisebenzisa ngendlela uNkulunkulu ayithanda ngayo. Uqale ukhulume ngoJesu, ngeBhayibheli, ngeVangeli. Now you tell me, imagining uAkhalishas eseshintshile totally eseqala ekhuluma ngoJesu. Imagine uAkhalishas gospel rapper. Angisho ukuthi ngangikwazi ukuba ukurapper ngoJesu or ukuba gospel rapper, but you tell me, ungayithanda wena leyo nto, ungayifila? Besides that